abantu besilisa abangazilahli ingane zabo. Noma ke ngathiwa lo wesifazane uyabona usamdingi but ungakhohleli lo waya ngoba igazi lakho. Ngiyacabanga ukuthi ingane ngisho ngathi ikhulele komalume yakomalume ayikhokheliwe kodwa yalapha la izalwa khona kayisi. Noma singasho ukuthi yakomalume ngoba ayikhokheliwe kodwa ingane isuke yakandlovu makuyakandlovu. So ungalilahli igazi lakho ngoba ngelinye ilanga impilo yokwenzeka ukuthi idinge futhi leya ngane leya ayizilethanga emhlabeni ayicela ukufika emhlabeni. Uma abe usuyilahla usuyifaka ezinkingeni zakho eningahlangene seyiswela ubaba ngenxa yokuthi wena awufuni unina wayo. Uma ngabe ukuthi umuntu wesifazane awusamdingi ingane zakho ungakhohlwa yizo ngoba zona ziyigazi lakho. Akakaze bekhona umuntu wesifazane amamiliyoni awu-14 kwaMaskandi i-album enengoma eziwu-10 kodwa ibe na-14 amamiliyoni. Akukaze kwenzeke kwaMaskandi ayikaze futhi ibe khona i-album etwini amamiliyoni okuqala ngami lokho okunginika ithemba nesibindi ukuthi shuthi le album lena iqukethe ingoma ezingaki kanti futhi yini eyakwenza uze uyeyethe leli gama elithi indawo yenyembezi i-songs ingoma zo-12 engingakusho nge-album ukuthi inalo lonke uhlobo lwengoma engayidinga njengomuntu. Lapha kunengoma ezithinta ushembe, kunengoma zothando, kunengoma eshingayo, kunengoma ezikhuluma ngempilo yasemhlabeni konke okwenziwa. Tatewethu asikubingelele siphinde sikwamukele emsakazweni MUT Radio. Ngiyabingelela kubalaleli be-MUT Radio ngibingelele nabasakazi bami. Awu bakithi izwi yana masekhuluma esibingelela izwi linesizathu kodwa mase kuthiwa acule liyaqashuka lelizwi lisho uqhophoza iroof. Yonke indawo la ngifika khona kukhalwa ngaloko alifani ukukhuluma noma selicula. Hayi ngeke ikhona imfihlo lana kuleli phimbo ngeke. Uba anithandi kaHadebe ukhulele kuphi? Wafunda kuphi? Yini la khulaziwa ngayo? Thande yaHadebe intokazi yale Highflat eqhubeka ngiphuma khona esigodini sankalokazi. Ngikhule ngiyingane vele eculayo nje besamba lento zama-culture ke mina esikoleni bekuyimi leader from grade 2 ngicula ngazi ukuthi ngiyofika ka-matric yona into engasho ukuthi ngikhule ngiyenza nento engathi yona into engiyaziyo. Ngiyakhumbula lezi cards zama-culture kusho impela ube zasifunda ndawonye ngabe wawu-classmate ngoba nami ngakhula ngazo lezi cards zama-culture ngangiwumbhidi. Ngisumbhidisi. Ngangiwumbhidi ngangishaya kambi kabi. Mase ngizoyibuza ukwenza nombhidi engithela ngesibonkolo. Dadewethu ngonyaka 2024 sikubonile lapha ke ngealbum yakho na igile izimanga kakhulu ehloko sayo sithi ke wangishela wazi. Waphinda futhi wabuya nango 2025 ngehloko se-album esithi ke indawo yezinyembezi. Ngabe mfowethu ngabe dadewethu uthini imfihlo yakho uma uzobhala i-album noma uzokhipha i-album kanti futhi ke ibapha abantu abasebenzisana nabo ekuthenini i-album yakho ize iphumelele umsebenzi uphumelele? Mina engingakusho engikwenzayo emsebenzini wami ukuzethemba mina kuqala before ngiyusebantwini umsebenzi. Nokuthi uma ngabe ngikhipha umsebenzi naye ngibheke izimo esiphila phasi kwazo emhlabeni angisiye lo muntu obhala ngomlando ngibhala ngezinto eziphila ebantwini noma ezenzeka esikhathini esiphila kusona. Abantu engisebenzisane nabo baningi abantu engibambisene nabo kakhulu. Last year ngizokhumbula ngisebenzisane noMzukulu naboJumbo abafowethu kulonyaka ngasebenza noNkosi yamagcoka amaBolindani Gumede. Maningi amacingo futhi akhona amanye engisazosebenzisana nabo hayi ukuthi kugcinile unyaka nonyaka ngizolanda iciko ngenzela ukuthi umsebenzi ungafani nodlule. Izwela madoda iboss yestage ngaphakathi emsakazweni iMUT Radio esihlandisa kafushane ngohambo lwakhe emculweni kaMaskandi. Dadewethu ake siphinde sibheke lapha yana kule album yakho entsha leyo macekeceke yabona leyo sweet water vele. Yeah, kule album lena kuna track bangaphozi utrack 2 noma utrack 3 la ukhuluma khona ngendoda engasafuni ukondla abantwana emva kokuhlukana nonina wabantwana. Futhi masihlukene nonina wabantwana isihlukene nawo wonke umuntu yona. Ayisawathatha ama responsibilities manje le ndoda. Leyo ngoba ngiyazi uhlapa abaningi khona ubhala ukuthi TikTok lo sisi washiwa indoda. Waqala ukuthi wamhlela wazi. Manje nayo indoda sishiya abantwana. Yazi futhi abantu besimene esinjalo but
abantu besifazane abaningi badlule kulezo zimo ukathi umuntu wesilisa uma esehlukene nowesifazane yeah bese eduba nezingane azenzile lutho bazenza bebo babili azinalo icala uma bona sebeneyinkinga bangafaki ingane enkingeni zabe ngakho ngithi mina uthi ingane zami azithole phi ekhaya uthi ingane zami azimthathe phi ubaba uma ukuthi ungishiya nje songishila nazo noma songilahla nazo. Ake sibheke lana ukuthi imaphi lamazwi mhlasimbe ongafisa ukumcebisa ngawo umuntu wesifazane obhekene nalesi simo njengamanje ngoba lesimo ngathi sikhomba entweni eyenzakalayo mhlawumbe nje wasila sikhuluma nje njengamanje khona uthi yazi sithandeka yazi ukhuluma nami nje ngqo lento le ngoma lena ngathi uyibhalele mina ngathi mhlasimbe khona la wahlebela ngeindaba zami engathi uphushozwayo. Engilawusho mina ukuthi umuntu wesifazane obhekene naleso simo akavuka ayithathe akuphelile ngayo isangaba khona umuntu wesilisa osangambona efanele ukuthandwa futhi usangaba khona umuntu wesilisa osangambona umuntu wesifazane ubalekile bese engathathi ukubaleka kwakhe kubeke komunye umuntu kodwa azibeke yena phambili ukuze nenila ngazibonele into afuna ukuba yona. Ngizafuna sigcine kancane kuyona le ndaba ngoba ithanda sikuyona futhi inyanga yabantu besifazane and silwa nake impela ke ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ngayo yonke indlela iphathelene nokuhlukumeza ngabe ukuhlukumeza emotional ngabe ukuhlukumeza physical noma ngabe ukuhlukumeza mjolocal. So kunegila mkhuba ngoba phela umuntu wesifazane akayigili yena kunegila mkhuba ezibagilayo mhlasimbe imaphi amazwi ongafisa ukuhlomisa ngawo igila mkhuba lezi eziyithina njengabantu besilisa ngoba phela yithi la begcina sesishiya ingane uma ukuthi wena uthando seliphelile sengithi hayi ke shuhlala nezingane zakho ke lezo izingane ezingezakho mhlasimbe imaphi amazwi ongafisa ukukhulisa ngawo le afana osemncane usakhula noma nomlale olalele njengamanje uthi yazi ngiyayibona lezi zimo lezi kodwa akabhekani nazo akazi kusasa lemphatheleni mhlawumbe imaphi amazwi ongafisa ukumhlomisa ngawo lo. Mina ngakusho ukuthi bhuti wami abantu besilisa abangabalahli abangazilahli ingane zabo noma ngakuthiwa lo wesifazane uyabona usamdingi but ungakhohleli lo waya ngoba igazi lakho ngiyacabanga ukuthi ingane ngisho ngathi ikhulele komalume yakomalume ayikhokheliwe kodwa yalapha la izalwa khona kayisi noma singasho ukuthi yakomalume ngoba ayikhokheliwe kodwa ingane isuke yakandlovu makuyakandlovu so ungalilahli igazi lakho ngoba ngelinye ilanga impilo yokwenzeka ukuthi idinge futhi leyangane leya ayizilethanga emhlabeni ayicela ukufika emhlabeni uma usuyilahla usuyifaka ezinkingeni zakho eningahlangene seyiswela ubaba ngenxa yokuthi wena awufuna unina wayo uma ngabe ukuthi umuntu wesifazane awusamdingi ingane zakho ungakhohlwa yizo ngoba zona ziyigazi lakho. Inkinga zomjolo ayiphelele emjolweni ishiya ngoba yikho indoda eyothanda ingane yayo ingane yomunye umuntu njengengane yayo noma bangayisondeza inzathi uphila nazo kodwa igazi lihlezi likhulu. Abantu ke siyabezwa bakubiza ke ngequeen of stage lapha bathi ke ayithanda hade betha akanansizo nje futhi akanantumbi masika lapho ngibagcoba ngaphambi ngabe mfowethu wenza ngani ukuthi ke iperformance yakho mhlawumbe ihleli isemathi noma ikhupha ngegeli phezulu abantu beze begcine mhlawumbe becela impinda mhlawumbe imculo abalandela umculo bakaMaskandi. Mina into engayisho bhuti wami kuyona yonke into engiyenzayo ngiyazimisela. Makuthiwa sicule ngizocula ngokuzimisela makuthiwa siperform ngizoperform ngokuzimisela. Imfihlo abantu abagcina bengayinakile ekuthanda ukuthi uthanda abakazi bambone phambi sonyawo kodwa ngihlula abantu abaphakamisa unyawo mabengena stage. Yey Okusho ukuthi kuyona yonke into engiyenzayo ngisebenza ngokuzimisela. Cha kona impela mfethu yazi ngingathi ngifakaze mina ngimcimbi bese ngithenge ngaba kuyona ngibona ukuthi hayi manje leli shinga lentokazi yayingasezwa insizwa engabisezwa ntombi nivule la webafana yemadoda nayifuna ayivela ku 2024 kayivelanga la kulonyaka kusayibheka hayi yona ngathi manje ukuthi hey webafana ngithi wozani hayi cha ayibasami ngempela ayeza ibezwa nhloko lento kazi. Right, kemlele mithini sizokhumbula ngempela ukuthi sahlina ke uthandeka Hadebe khona la emsazweni wakho yi-MUT Radio Shape and All in the Future kama lohlelo kushuni wengoma no King Africa noqhuzuka kanti ke umdidiyeli wohlelo ubhudi omncane njalo umqibelo sibanga ngo-10 kuya ku-12 kanti manje inkosi sekuyona njalo ngo-11 sike sibalanda fresh asipolisi emaseko into izaba phela emhlane igijima yothi ngiyecaba lapha eSouth Coast emadodana lapho silande khona nje intokazi njengoba igalelekile endlini zokusakaza ngiyakuthiwa ngoba phela ayiqala ukufika la kodwa manje isaba ngazo ilobuhle hayibo sengihambile iduty mhlawumbe ngibuya na ku TV manje kodwa hayi esinjena
Ake sibuyele kuyona ke i-album yakho dadewethu leyo macekeceke yabona i-album le ulozo lebo usweet wento onaleyando leyana eshaya abantu ding ding. Mhlasimbe kumlaleli obengakaze ayizwa kodwa osezwa ngoThandeka Hadebe ukuthi hayi mhlawumbe usanongabaza usanongabaza uyezwa ngoThandeka Hadebe. Le album lena iqukethe ingoma ezingaki kanti futhi yini eyakwenza uze uyeyethe leli gama elithi indawo yenyembezi. I-album ina 12 songs. Right, mazu 12 engingakusho nge-album ukuthi inalo lonke uhlobo lwengoma engayidinga njengomuntu. Lapha kunengoma ezithinta ushembe, kunengoma zothando, kunengoma eshingayo, kunengoma ezikhuluma ngempilo yasemhlabeni konke okwenziwa. Engingakusho mina nesihloko ngithe uma ngibuka mina izimo nje ezingakala ngabe ukuthi okuyona into ekhalwa ngayo kakhulu umjolo. Njengoba ngithi lapha ya sikhula isilile emjolweni umjolo sewaphenduka indawo yenyembezi. Ngichaza ukuthi leya ndawo leya iyayidelela ukuthi indawo yokujabula. But njengamanje abantu sebaseyaphenduka indawo la kukhalwa khona kunabantu asebeze bagcina sebekhetha ukuphuma othandweni ngenxa yokuthi liyabahlukumeza uthando. Kanti uthando lalakhela ukuthi yona indawo yokujabulisana phakathi kowesilisa nowesifazane. Bakithi izwakala kahle kakhulu mfowethu ukuthi indawo yezinyembezi isuka ngokuthiwa indawo yezinyembezi. Kona kahle umjolo mfowethu umuntu ongaphansi ka25 ngokweminyaka kafuneka emjolweni sekufuneka osisa sebeqinile lapha yana. Sekufuneka ukuthi osisi nezinsizwa eseyiqinile ngoba ayiyona into eyingane vele. Dadewethu umsebenzi wakho muhle kakhulu kanti futhi ke usematheni kubantu. Mawubheka mfowethu indlela ozikhandla ngayo emsebenzini wakho nangendlela abaqashi abahle bemicimbi mhlawumbe abaqasheka ngayo ngabe kuyaqasheka ngabe kubalansile mhlawumbe noma mhlawumbe kukhona lapha ukusala khona uma kukhona mhlawumbe ngabe mathini amazwi mhlawumbe ukuthi ukuyicelela noma ukuyinxenxela kubona bahle bemicimbi. Uyithini ndaba? Abantu Thandeka bayamthanda. Bakhombisile futhi ukuthi bayafisa ukuthi hlezi bembona kuma-event because kuyona yonke i-post abangangiboni kuyona bayahlezi ufika bekhalaza ukuthi uThandeka usale kanjani. Angeke ngisho ngithi mina abahleli bemicimbi barongi ukungamqashi uThandeka abasuke bengangiqashile basuke benezathu noma mhlawumbe bengasiboni isidingo sokuthi uThandeka bekhona kuleyo event. Yiloko engingakusho ukuthi thina abantu besifazane sisasalele kakhulu ekuqashweni. Konwa ke angifuni ungabi naleqiniso. Ngingomunye wabesifazane oqashwayo. Osalithola ithuba lokuqasheka yize kusakhona la ngisala khona lapha. Nami ngeke ngitshela ukuthi mhlawumbe ngeze ngiqashwe ngibona wonke umhlelo wemicimbi. Iloko nje engingakusho ukuthi engikucelayo ukuthi kuyona yonke imicimbi bengasikhohlwa sabantu besifazane ngoba sibancane vele ngeke ipost ibulawa abantu abawu6. Unabantu abawu25 besilisa. So siyacela abahleli bemicimbi basiqashe ngokwanele kungabe khona ukuthi kuqasha abantu abawu2 kuphela besifazane. Bakhona abaningi abantu besifazane abakhona endlini. Izokala kahle kakhulu masikhumbula masibheka nje futhi kusukela kudala koDr Buselaphi kwimithente kuyingane zoma ayamancane amaciko omculo kaMaskandi abantu besifazane. Njengoba namhlanje ukwazi ukuzakhela igama njengoThandeka Hadebe. Waze wafika kulesigaba okusona. Mhlasimbe ukhona lo muntu othi no man. Sengila ngikhona kodwa lo muntu lona yaze uyena ube loke ubase njalo lo mlilo ngize ngifika la sengikhona manje. Mhlasimbe ubani lo muntu othema ukhula ungena endimeni yomculo wabukela kuyena wayithanda lento mhlasimbe umculo wona ke sesibheka ukuthi wawuqala kanjani ke lento ethi umculo. Mina lento yomculo ngingasho ukuthi anginayo into engathi ngibukela kuyena ncamo angazi ngizongizwa yini. Kodwa ngikhule kuyinto vele engiyenzayo nenginothando nayo futhi engeke ngizitshela ukuthi mhlawumbe yona into engayiphiwa leyo isiphiwo kimi. Umculo ngoqale mina ngo2009 njengoba nina nizongazi ngo2023 noma 2022 lapho kulo nyaka 2009 bese ngikhona endimeni abantu abaningi bayazi ingoma ethi akhelane wami kwakuyimi kwakuyimi lo ngase ngikhona ngibheka ngikhona nizokhumbula nje umlazi dance odume kakhulu uthi
inkosisa olindala Gumede ngangibheka lapho ngangisacula igospel ngisebenza as ibheka so ngisenesikhathi ngikhona endimeni okhomba ukuthi lento yamaskandi ifike ngamuva into ebekade iphambili kahle kahle bekuyigospel mangibuyela embuzweni wakho ukuthi ubani mhlawumbe umuntu engasho ukuthi okuyena ciko engikuthandayo nebengikholelwa kulo mina bengikholelwa kuRebecca Malope nothi la kamaskandi achanginale anginayo role model uyi role model yakho ayikho uyi role model yakho Msalo but sekuyona inyanga yabantu besifazane njengeciko futhi lesifazane mhlasimbe kusho ukuthini lokhu kuwena ukwazi ukuzakhela igama kangaka endimeni yomculo njengomuntu wesifazane siyabeka imbokodo ayitholi support ngendlela kodwa uthema uqala wenza ialbum yamaskandi abantu bayamkela kahle yaphusha kahle yafinyelela futhi kubantu ngendlela efinyelele ngakhona njengoba yaziwa namhlanje ngoma zakho isho ukuthini kwena lento njengomuntu wesifazane okwazi ukubamba iqhaza elingaka wafika einsizweni wangena nje wagama nximpela futhi kwazela cha weyinsizwe nathi sikhona singabantu besifazane isho ukuthini yonke lento kwena mina bhodwa angazi ukuthi ngabonga ngithini abalandeli bomculo noma abantu abalandeli umculo kaThandeka nabathanda umculo kaThandeka baqophe umlando mina bangenzele into engekho ningakazi bekhona kamaskandi akakaze bekhona umuntu osifakela amamiliyoni awu14 kwamaskandi ialbum enengoma ezu10 kodwa ibe na14 amamiliyoni akukaze kwenzeke kamaskandi ayikaze futhi bekhona ialbum between amamiliyoni okuqala ngami lokho okunginika ithemba nesibindi ukuthi shuthi inkulu into engiphathiswe yona noma enginikwe yona ethandwa abantu noma enginika abantu lokho kukodwa kusho olukhulu kumina engengithi mina noma kuthiwa khona la ngivaleleka khona noma khona la engibona ngisalela khona ngithembe lento engayipho uNkulunkulu ukuthi iyona esazongivulela iminyango ngoba abantu bayakhombisa ukuthi bayayithanda futhi bayakholelwa kuyo ngaphambi kokuba siphethe sizophetha nje sesikhiphi nasingana ialbum la album yethu ngoba phela akuseyona yakho manje sekuyethu ngoba yakho sayipheka sengeyethu manje yithi abadlali bayo so njengoba ialbum lena isikhona mhlasimbe ikuphi ongafisa nje ukukudlulisa kumlaleli olalele njengamanje ngayo le album esiphumile nokuthi ke angenza kanjani umlaleli ukuze akwazi ukuthi ayithole nokuthi ayidlale kuphi ngoba mhlasimbe uzothi uyayidlala kanti mhlasimbe uyidlala endaweni engeyona lo thanda ukuthi wena ayidlale kuyona ngosami siyacela abaphume kulezi ngenzeke isibize amagama uzoba sengithe kodwa sicela baqele ko YouTube nako Spotify nako Apple Music lapho uzothola khona umusic la sithola khona nathi inzuzo khona Nkosi yami siyacela begxile khona umsebenzi kaThandeka irespond kubantu yinhle kakhulu bakhombisa ukuthakasela abantu ngendlela eyisimanga njengenjwayelo ngiyacela ukuthi bewulalele endaweni ezifanele nasendaweni right bobe bakhuphula uThandeka uma bewudlala endaweni kodwa uma bewudlala endaweni erongi bobe bayambulala mhlawumbe mfowethu mhlawumbe dadewethu sesiphetha nje bakhona abalaleli nje manje bafisa ukwazi ukuthi cha mhlawumbe uThandeka singamthola kephi noma mhlawumbe abafisa ukuxhumana naye ngenhloso yokusebenzisana naye ukuthi uThandeka bengamthola kephi nendawo kephi inkundla zokuxhumana into kanjalo uma bemdinga enkundleni zokuxhumana nje okay for ama-bookings uma ngabe kuwukuthi kunabantu abafisa ukubhukha uThandeka send i-email ku@ilugaju.entertainment.icloud.com bazothola abaphathi lapho bakhona nasepagini laka-Facebook ilugaju entertainment ikhona futhi naka-TikTok ilugaju entertainment bese uma ufuna ukukhuluma noThandeka ngqo ukhona uThandeka ku-Facebook nguThandeka nje right bazobona lapha kwi-PP kusakhona i-cover ye-album yalastay ethi wangishela wazi i-back cover eyomsebenzi waDesika bazobona indawo yezinyembezi ku-TikTok ngukhona nguThandeka Radebe 23 ku-Instagram ngukhona Thandeka Radebe 23 yilaba sokwazi ukuxhumana noThandeka asibonge kakhulu dadewethu ngesikhathi sakho engathi ungaqashwa phela yonke indawo enganala ekhaya makhona ama-event bangavele bavuleleke baqashe noma enga-20 ngosuku olulodwa bamize ukuthi bangishiya kanjani siyabonga kakhulu mfethu sesiphuma nje iyiphi ngoma mhlasimbe yakho ongafisa ukuthi sikhiphe ngayo kuyona le album yethu entsha ewumacekeceke evutha umlilo umuntu wami lona ngiyamthanda How was Wasbaza? Call back. I was a call back.
please khona nginamali oqala uthola ngalutho futhi nge-girlfriend's day. So yakhulu esikhiphisa lapha kuyona ke ingoma ngithi umuntu wami lona zeziphethe masibuya na kanje ke sibe sikuyona ke ingosi yakho ethi nje sakha isizwe. Masibuya na kanjani sakha isizwe emsazweni wakho iMUT Radio.